as I was saying, ngaphambi kokuba ngiyolala, khonto encane ngisafisa ukukhuluma nezinsizwa la ezisancane. Inyanga ezayo sibheke kuyo uJuly. Inyanga le ngeke ngikhulume kakhulu kuyona endaweni ezihlukahlukene. Ngizama ukukhuluma lento yabantu besilisa, khulisa abafana and what not. Ama-issues mayelana nobaba ney'ngane. Yeah, I just thought before ngiyolala, ake ngithi ngishiya ama-thoughts ambalwa la. Ziningi izinto engizobe ngiyikhuluma from qala manje kuya kuJuly. Khona nenye surprise engiyiphethe nje yeah, makuphela lenyanga le, I think I will show you guys what is it that I've been working on. I'm not going to disclose anything at the moment. But yeah, yazi itopic engizohighlighta nje manje. I'm not imposing anything on anyone, but ngifuna ukuveza nje ukuthi uma usamncane uba nemibuzo eminingi, and uma ukhulisa ingane uyazi ingane ziba nemibuzo, and akugcini lapho kuba nemibuzo eminingi eminye ogcina ungayibuzi, you know. Abanye bakhula bene-resentment kubazali babo, you know, because of indlela abazali aba-acta ngazo noma abenza ngazo, ikakhulukazi obaba, you know. Izinto ey'ningi ngizoyiveza kule ngxoxo zibheke kakhulu kule genge eyabafana, you know. Uma usamncane mfethu maningi ama-decisions othi uma wabuka enziwa ubaba wakho uwabone engekho right, and because of that igcine sekuba nenzondo, kube nezinto ey'ningi zokuthi nje ngimfuna ubaba wami ngenxa yento ethile ayenza, noma angeke ngimxolele ngalonto. I-forgiveness-ke noma ukuxolelana kuyinto ethi ayijule kakhulu. Angeke futhi ngize ngithi njengoba ngikhuluma ixolela ubaba wakho kanjani, you know. I would love you obviously to do that, but I just want to share some few thoughts ezokushiya ucabanga. Iminyaka enguyo manje, I think iningi liyangibona ukuthi ngumuntu osekhulile. Ngibheke nje lapha kofuda ngakawuhlanganisi kodwa sengime eminyango. I just want to say to you bafethu nina nisebancane, khona into enokwenzeka mfethu uma ukhula, ngenkathi uba nemibuzo eminingi ebese kuba khona istage la kungabe khona umuntu okuchazela anything, but impilo ikuvezela izinto ezizokwenza u-understande amaphutha enziwa umunye umuntu. Not ukuthi uzofika uwagxivize ukuthi-ke you approve of them, noma usuya understand ukuthi hayi no lento owayenza i-right. Ufike kwi-stage la uzoba nakho ukuthi into owayenza noma isinqumo owasenza angisithandanga, asingiphathanga kahle, kodwa ngenxa yesimo sempilo noma ngenxa yohambo impilo esingithathe yangibeka kulo, senginakho uku-understanda why wenza lento wayenza. Again, not ngoba usuthi owakwenza kufanele uyavumelana nakho, but ufika kwi-stage la uba ne-understanding. Now sengiyaqonda ukuthi kungani wenza into owayenza. Ngizokwenza isibonelo. Iningi lethu siyasithi umuntu meyibulele sikhuluma izinto eziningi, you know. Hayi kanjani mina ngisoze ngayibulala kanjani. Obviously njengoba ngenza le video kusho ukuthi ngisaphila, you know. But empilweni yami ngeke ngadlula esimeni esasinzima engeke ngisichaze, esangenza nganokuqonda ukuthi kusuke sekunje umuntu mecommit suicide noma umuntu eyibulala, you know. Does that mean ngase ngivumelana nabantu abayibulelayo ukuthi kunjani? No. Kodwa ukufika kuleso stage kwangenza ngaqonda ukuthi ngibe nakho futhi ukuhlonipha, ngibe nakho ukuba nje nokuqonda kukodwa ukuthi umuntu usuke sela umenza lezi nqumo. Uma uyingane yomfana kulama decisions amaningi, amanye ngiyazi uyabheja njengamanje ukuthi yeye ngiyakuzwa, kodwa izinto ezenziwa ubaba angisoze ngazenza ngoba yes they are worst, but I just wanna let you know ukuthi there will come a time la ozoba nakho ukuthi okay, you know, senginakho uku-understanda
I just want to end it there, guys. Iningi lenu ne-resentment, kune-anger, kunalokho nje ukuthi mina I will do better. Abanye benu i-realization izokwenzeka mhlawumbe ubaba wakhe sengasekho emhlabeni, sekungasekho nokuyoxolisa kuyena ukuthi baba yazi ama-decisions owawenza bengingazi ukuthi wawenziswa yini, kodwa manje ngoba sengikulesi sigaba sempilo sengiyabona ukuthi nansi lento yakwenza wayenza lento. Baningi abantu besilisa engingavumelani nabo. Abanye ngikhule ngibabuza imibuzo eminingi, why indoda izokwenza ukuthi, why indoda? Kodwa ngithe mangifike kwesinye isigaba sempilo engekho umuntu ongihlebele noma wangitshengisa enye into, but isigaba sempilo nje sisodwa sangenza ngaqonda ukuthi wow, ongathi ngagxeka kakhulu ngisamncane. Kwakufana ngithule nakuba ngangingaqondi, kodwa ngithule noma ngibuze imibuzo kodwa ngiyibuza ngoba ngidinga ngempela nginenhlonipho nokuthobeka. And then ufike esigabeni la usubona khona ukuthi ngiyabonga ukuthi angibanga nokuthuka abantu, ngoba manje mhlawumbe sengenza izinto ezazenziwa abantu engangibathuka ngalesa sikhathi. Angisho ukuthi izinto ezirong ezenziwa ubaba wakho uzoyiphinda, but sengikubonile iningi labantu elikhulu elizonda ubaba wabo. Mhlawumbe ubaba wakho beney'ngane all over the place, abanye they've reached a stage la sebeney'ngane all over the place. Mhlawumbe unenkinga nobaba wakho ngoba akazange akunake, nawe futhi masithi siyakubuka ndoda usuney'ngane all over the place and awuyinaki, So guys, this is just food for thought. Uma usamncane unelukuluku lokukhuluma izinto ezirong ngobaba wakho, angisho ukuthi ngiyeke noma kuyiphutha lokho. All I'm trying to say, kuzofika isigaba sempilo lapho uzoba nokuqonda ukuthi ku-wrong kunjalo, ungavumelani nakho, but usuyaqonda ukuthi yini omunye umuntu eyamenza wayenza lonto. Food for thought bafethu, ngizowashare nje ama-video esiwu-7 minutes le, ngizowenza nje abamefishane, but nje for uJuly bafethu ngifuna si-engage, ngifuna sixoxe. Akekho ney'mpendulo, akekho nama-answers, but let's just engage bafethu. Food for thought, uyeyeke sharp.